Umama wangikhulisa wayehlezi ngikhuza ngempilo nangeyindlela engihambayo. Kodwa ngangingezwa ngoba nami ngangizwa lentukuthelo nalenzondo ebekade nginayo ngaphakathi kimi. Ngokuthola ukuthi kuze ngiphile la kulomhlaba kwenzakalani. Ukungazi kufana nokungaboni. Siphinde sithi isiZulu esikhula ngaso, ukungazi kufana nokungaboni.
Mfanisepho. Awungitshele mfana ngani uthanda ukungivakashela kangaka. Butvusi. Kukuthi yabona nje mangihlele nawe ngiziva ngazuthi la kuwe nje nginobhuti futhi njengoba nginganawo ukubhudike kakhulu futhi lapha endlini yabo. Manginawe nje ngizizwa ngiphelele nje ngizizwa ngifree. Ya mfana. Mara ngisho imali nginawo. But nami ngiyakufustanga man. Ngifila is like man. Ngaba intana yami nje. Ya mfana. Now I feel like it's like man uboy wami omncane somehow. Ni manje stokes. Ya wona mfana nami ngiyakufavor man ngiyakufavor nje ngentwana yami yabo. Somehow nje ngiyafisa ukuthi ngabe ngibhuti wami. Awungitshele kunjani magogo ezindlini? Uma all grand nje yabo hayi nje uright nje vele. Nawe umphethe kahle. Ngikuthi ke lokho ngithithisayo okuncane ke yabo. Tsepho uma mukayiwana empilweni. Ngeke uphinde ube nomunye mama. Nalandlini lahlezi kwaba ibhola. Kanti sekwaba yini le ibhola le malanga? Hayi mama usakhuluma njalo vele. Yazi apha esikoleni kunetrip, cela ngiphuma legiyelo nikhamba ngetrip. Soqalile ke ngalama trip akho. Na last wathi ufuna ukuhamba uye-trip. Namanje sekuyi-trip. I-trip eyakuphike leyo ke yamanje. Asive siphaka abancane. Nami ngisekhona nje la kasi mfethu ngingazala kasi eyishakena. Nendoda sithi nami nendoda since ngishayisile ngapha kubomlomo mfethu nawugcina wenze njani mfethu ngoba kushiya mfethu sesintwanyana mfethu. Yabo mfethu nawo phela ngisaphila. Hayi. Manje indaba zamashambulanyana intombinyana nex namanje. Hayi angisebenzi ngalabantu labo mseje. Hayi yabona mina sibala mfethu. Indlela uma olidi akangithola ngayo. Vela ngisebenzi ngomuntu esifazane yebanga. Hayi wena. Izinja labantu labo mseje yebanga. Ha. Ngisebenzi ngabo yebanga. Hayi wena. Owami olidi vele ish. Nangalindlela siphatha engitholakele ngayo vele nje abantu besifazana ngibona ukuthi mina semathandweni vele mseje yimi lona hayi. Abantu laba hayi. Akusiyi ukuthi nomhlambe wona ushimile mfowethu noma vele bomuntu wayevela kwafuna. Mfethu. Mina mseje angisisona ishimane ntwana yami yebanga. Mfethu. Mhlawumbe mina ukutholakala kwami ngatholakala lapha epipini mfethu la ngithanda ukushila khona ngishaya emazolo yami yebanga. Manje ngiyayibuza ukuthi ipipe lingamthwala umuntu ofuna imanzi. Manje yibamba wena mseje angisebenzi ngomuntu esifazane Brian. Ayithola. Bangishiya ngina 3 months ngisepipini Brian. 3 months umntana na 3 months ngithathe endazi Njobona njengoba songaka njalo namaye vele nje intombi usasisebenzi vele. Vela ngiespare bengina 3 months ma olida yongilahla lapha epipini. Ngina 3 months. Bangidopha umagogo lapha eJustin. Nguyedwa umuntu engimfakelayo yebamba umuntu esithatha ukwenza umuntu ebantwini. Yebamba ngikhulile nje ngenxa yakho umagogo. Manje ke abantu besifazane bayabo. Asasisebenzi indaba yabo. Hayi vela ngiboni ngisemathandweni imjolojola. Mara mina nginaloke mina iplani Brian. Mina ngizenzani? Naso mina isibhamu sokuthini sikhona ukuthola imali sibe grant mina nawo sikhona nokubona nezinto eziright. Uthini wena? Futhi yiki into enganayo Brian. Mina nawo sosiyana sibe grant. Lento iyakwenzakalela vele sesikhipha 8 vele yabo. Ukuthi wenzakalelana nani but nawe indaba nyazolana nento eshoyo Brian. Mama ngoba vele
emalandlini khona imali hawu mama bonke abangani bami bayahamba bonke nje esikoleni vele bayahamba mina ngasala njani inkinga yileyo ukuthi imali ikhona hayi-ke noma ikhona-ke anginayo imali ukuthi uye tripping kule game ayikhohlwa-ke mfana wami ngoba iy'nkinga ziningi ugcine nini nje ukudayisa isitshalo endlini ukuthi ulekelele nje udadewenu ngoba phela naye uyadinga ukuthi alekelelwe aka-aphumule wena wukho nje la endlini imini yonke yena uyehla uyenyuka umntwana ekhayekini yena uthi kumele acatshele loba fori lokho-ke mfana khohlwa uyayithola la wayifunda khona ngisoswa ngawe mina dala ngilindile yazi Lebu, njani? ngathi futhi ngiyabona ngathi yakhodola futhi bambe ngajezi Ngiyabonga. manje ufundela ukuba yini Mina ngifuna ukuba udokotela, ngisiza abantu. Uyabona nje ngifuna ukusiza abantu abagulayo. Hayi futhi-ke emjoveni angidlali-ke number 1. Manje wena ufuna ukuba yini? mina ngifundela ukuba pilot Siyandiza nje, ngidiza lale phezulu. Ngibona amafu. Yo, sive sidla la ya size sidla. shaya izinto zakhona kuma romantic Uma romantic. Hayi. manje njani sukulapha Hayi sokulambela u-right yes. Belingekho bad like nje. Belingekho bad nje sukulami yazi. elimnandi Yeah. ngaphandle kwami ngaphandle kwamalikho right Hayi alukho right. thanda makhona mina Ngibona ngivusa. ihamba kanjani mfana Phile. Eyishaya yabona ngani. Ukake bek lapha esikoleni kune trip cabanga and mama kafuni sibaka ungibhadarela. mani mhlawumbe uzokubhadalela olile ahlisa umoya mfana omncane ahlisa umoya boy mhlawumbe uzokubhadalela ngenza mhlawumbe khona into akacuphekile akafuna uyenze or something yabo Ngabe yini la afuna la ngikuphekile ngoba mina yonke into ngiyayenza nithi nje mhlawumbe into akayilelayo lokuthi ngiyaphuma ngihamba angihlala isikhathi side. man boy hlisa umoya man mhlawumbe uzokugaya olile wakhe imali yabo ya mfana eish Ngiyafana kube ngcono kube ngiyezwa ukuthi mhlawumbe akanamali mayingiyazi vele imali lapha endlini vele nje iningi yabo vele nje imali vele nje unawo ongayidla kuze kuphela unyaka yabo uthini manje wena mfana imali lapha endlini ikhona vele iningi lapha endlini mama vele nje aphelele lapha endlini awuphela ndoda amabhenki akhona kulesikhathi samanje ngenza mhlawumbe hayi man usho ukuthi angabeka imali endlini lapha endlini futhi endlini yahlala manje wena uzovuza indaba mhlala liphakathi every time mangizala uthufika liphakathi mfana wami yabona indaba yale pipeline ayilo ngestory yabo kanjani ngasho ukuthi ikhaya lami lokuqala le ngayo understand yabo
sesemncane kakhulu mfana. Manje ungitshele le trip ekugulisa kangaka mfana iyakuphi le trip? Yabo le trip yendaweni eyintswembu vele nje sihamba vele nje yabo. Vele ngiyahamba nabangani bami vele nje yabo. Vele nje kube kumnandi lapha kule trip. Manje yini inkinga? Anisho uthi imali ikhona lapha. Manje imali nayikhona endlini kungani mama khanga kunikeza uchaza ukuthi khona ongakwenzi. Yabona lapho ngazi ngoba yonke into ngiyayazi. Ekuseni wenzeka inkinga kuwo. Ekuseni Imali ikhona mara uyakuncisha imali. Khona ongakwenzi. Ana sengizobona ngaye mangabe angibhadalela ngizobhadala imali bangibhadalela. Ngizobona le trip mhlambe siphinde sithathe futhi enye trip ehamba. Ya. Hayi vele sengizobona ngaye vele ukuthi imali yangibhadalela noma cha. Hayi nyawuza. Ngiyakukhumbula mfana wami. Ngiyakukhumbula mntanami. Kaze umhlaba ukuthathe wakubeka kuphi? Yeah. Kunzima kulona mhlaba. Ingabe lona mhlaba ukuthathe wakubeka kuphi? Ngiyafisa ngelinye ilanga mntanami ukuthi sihlangane sidibane. Kepha ngazi ukuthi wona mhlaba esohlangana kuwo ingabe imuphi. Awu mfana wami. Ngiyakukhumbula. Kaze ukuphi kulona mhlaba? Ingabe lona mhlaba ukuthathe wakubeka kuphi? Ngiyakufisa ukubona. Izwi lakho lihlezi likhale emadlebeni ami. Njengoba ubukhala ngikushiya. Ngiyakukhumbula mfana. Ngiyakukhumbula futhi. Nkulunkulu wami. Ngiyacela lapho akhona khona umntanami. Uma ekuwe. Kawayelele. Ubuya. Hayi bemsebenzi la starting shama round. Soshama round into. Senashama round. Wenza lapha starting kunoba. Hayi ngibona nje labangani bami ngale ngaphandle. Hayibo, what's up? Funana. Hayi futhi bengithi ngizohlola wena. Uzongihlola ngiyagula. Emfana, yingawo umama wakho umfana makutswinga. Awulaleli tsepha. Thiwe hlala endlini. Ngimile nje lapha eStradini. Awusho ntonto ngoba ngiyeva ukuthi hayi usumdala wena. Angisho. Usuma nabafana lamgaqweni. Cha mina nabafana starting. Ungaphiki. Ngoba uyophika namuhla. Kusasa uyoqhubisiso lami. Angisho. Khona sikhona ugcina nokutadisha ntonto. Ngicela ngikathi uzosiceda mama. Ngoba ikolo sivaliwe nokutadisha sekuyavala. Cha yabona le freedom yanamhlanje ngiyayithanda kanti ke ntombami namhlanje awuyindawo kuyatadishwa. Yakhima la endlini. Awuyindawo khuleka. Uza ngami ngakutshela. Lokuthi ngeke uzawubona phela. Ngiyakukhumbula. Kaze ukuphi kulona mhlaba? Ingabe lona mhlaba ukuthathe wakubeka kuphi? Ngiyakufisa ukubona. Izwi lakho lihlezi likhale emadlebeni ami. Msetsha. Uhambe yaphi inkabi yami? Endazi ngidinga usizo lwakho lana mfethu. Mfethu manje. Yebo ngifuna ungiboleke iVOP mntwana yami nginesinye isipaninyana nje ngifuna ukuyosithi nyana nje ngibe grade la yeba. So manje ngidinga usizo lakho nto ngifuna ungiboleke umshini ebambe njalo. Ngazi yena noma uzokhona ukungisiza noma ngeke. Mara ke
mina ngidinga umshini nami ngangizwa lentukuthelo nalenzondo ebekade nginayo ngaphakathi kimi ngokuthola ukuthi kuze ngiphile lapho umhlaba kwenzakalani ukungazi kufana nokungaboni. Manje pho ngabathi ngikhuluma nawe akunalo kuke kungekho right indaba wenze njani? Yazi ngifishe le ndaba yatseva. Kepha wenzeni tsepha? Sepha kasebenza umsebenzi wasekhaya. Yazini nje ufika akafiki nje isikhathi sasekhaya. Ufika ebusuku. Wenze njani tsepha ngoba phela tsepha utonela. Akasinto ne right. Wena ngambona nje ngathi into ne right akasinto akasinje into ne right. Ayikho nje right. Indaba wenzeni? Uhlobene novusi. Ya, lo mngane wakhe bambiza ngovusi. Hlobene lo mngane wakhe uvusi. Uvusi ugangayo. Yebo. Ande mela phuma phasi kwavusi. Mela phuma nje phasi kwakhe. Mela phuma nje phasi kwakhe. Ngoba noma manje ukhathele nje. Ukhathele ukuphuza utsepha. Ukhathele. Mhlawumbe mangomyekele yabo. Mhlawumbe uzobuya ayabona ukuthi uvusi umuntu onjani. Yani. Myeke nje, myeke. Hey. Naye-ke le nhloko vele sengishayisisile ngoba phela ngizwile isiningi ukuthi ushaye ngevuko. Sure mfethu ngishaye ngayo ivophi mfethu kusinisi. Yo-ke bhede industry sengizwa ngawo ukuthi kanjani sekanjani. No hayi mfethu khuleka mfethu ayibanga. Ya ngithinta nje manje ukuthi ngiyakudinga ayibanga. Phezana noma nini mfethu ngishayisile. Ya ngine job nje ngifuna ukushaya nje to me just enjoy yabo. Sengenzele ukuthi nami ngibe safe ngibe friend ayibanga. Mara ke ngawo hlala online emtatweni. Phezulu. Danke njalo. Nasimnathe mfowethu. Agogo, uwangithola nekamereni kavusi. Yini lena? Isibhamu. Usithathaphi vusi ukwambuza wena? Cha gogo angikase ngimbuze. Ngithe ngithi ngiyakhuthaza ngasithola khona lapha edrobhini yakhe. Ayibeka namntana nami ngizamlinda ngizambuza futhi. Okay gogo. Yebo mamzo. Yebo mfana. Njani ngisalo sami? Yaphila. Kodwa ngiphili kahle. Asewenze njani? Hayi ngaphakathi ngibuhlungu umoya wami ulemele. Hayi ngezenzo zakho abantwana bathi bayakline ekamereni lakho. Yimbe. Ngikhuluma nawe kwabani? Oh hayi mama lo manje omunye umngane wami uyisecurity manje uthe ngimambe ngakuthatha lapha kuye besadakile mama nje bese adlala ngasokudlapha ngathi athi ngisithathe ngisibeke bengithi nje ngizasihambisa emalangeni kungabe sinyakhona. Ungena njani la khaya ngoba phela uyazi ukuthi mina ngifuna lezi zinto ezinjena khaya. Abantu bayakhuluma nganivusa ukuthi anenzi kahle lamnyameni la namba kuwo. Uyayibona? Manje mina ngiphatheke njani masophethe izinto ezinje? Hayi mamzo njengoba ngitshelile mamzo ukuthi ngibambe lomunye umngane wami security
besakhomba noma ngabe ngibani adakiwe lapha ngathatha ngisigcine ke ngizomnikeza masisekazi ningabe singakhohlwa mfana wami namhlanje kubokuba kokugcina uphathe lento le angifuni la khaya ngifuna ukukuyala ngana into engiphethe yabo lencwadi le ingcwele lencwadi le uyabona ke mfana wami ngifuna ukukuyala ngana incwadi naye engcwele naye ingcwele lencwadi le mawuhluleka kubamba yona kuthi ulale naye ekamereni lakho uvuke nayo awusoze waba ngumuntu uyophila uyoloku uphila lempilo engasi right solo abantu bahambe bakukhona ngifuna ukufundela nalivezi mfana wami nale lithi indodana yami uma izoni zikuyenga ungavumi uma zithi hamba nathi ucamekela igazi zibhacele ngeze ngokunganacala uyayizwa kahle ngicela lencwadi le Bible le njengoba ngikufundela yona ingene lamadlebe nakho ihlale ungaphindi wenza okubi ulale nale Bible uvuke nayo uthandaza uyalala uyavuka uyakhuleka uNkulunkulu umdala nakithi uyangizwa mfana wami ayizwa uboko ngipha ngizwa kahle futhi musi nawe ingane ukhule ungenabazali uphinde uthole ukuthi watholakala kanjani buye lokho kuyilimaza inqondo nenhliziyo kodwa-ke ukube ngangazi ukuthi nami isibeletho lesi esangithwala kwamele ngibenze lokho buhlungu ngabo kodwa-ke njengoba ngisho ukuthi ukungazi kufana nokungaboni futhi ayikho into engaphezulu Vusi mfana wami angazi ukuthi ngibuza isilwane noma ngibiza ithuna njengoba ngilana kepha ngiyafisa uNkulunkulu angixolele mntanami konke ngikwenzile angenzanga ngoba ngithanda isimo isona singiphoqile ukuze ngibheke lapha ngiyafisa ngani yami ngelinye ilanga ukuhlangana nawe kepha ngazi ukuthi siyohlangana kuliphi ilizwe uma ngabe usekhona kulona mhlaba ngiyafisa ukuhlangana nawe mntanami ngiyafisa ukuhlangana nawe mntanami uNkulunkulu uyazi ukuthi inhliziyo iyathanda noma ikuphi lapho khona mntanami kanti injabulo ikhona yebo njani Ngiyaphila. nami ngiyaphila Hey, indoda yazi mina ngisakhona ukubona kulamalanga. awendaba Sekuzoba nje isikhathi nje esincane nje ukuthi sibonane. why Umama nje lapha ekhaya uyacomplaina yazi. complain ngani Hey, uyacomplaina uthi nje mina ngihlala nabafana nje. Hleza ngibona ngihamba nabafana. Uyabona nje manje. Yabo. ish Ende ngithola ngamama kusamancane. kanjani futhi mfethu cengiphi isikhathi phela yeah it's for it already before the phone it's for sister Hayi. futhi ayikho into
engaphezulu kokuphila komuntu. Ayikho imali engathenga impilo yomuntu. Kodwa-ke la kulo mhlaba ngoba sikhula ngey'ndlela ey'hlukile futhi nabantu abasikhulisayo basikhulisa ngey'ndlela ey'hlukile. Kubuhlungu ukungalitholi uthando lukamama, ikakhulukazi ma uyinsizwa uyamdinga umama, ngoba phela umama yila sibalekela khona thina. Angeke uze ubalekele kubaba ngoba ubaba ukhanda indoda. Abomama boyinkophe imanzi. Ngabe uNkulunkulu uthini wena ngumntwana Nkosi yami? Ngumthanda kangaka Nkosi yami. Maravilhoso cantar, Nkosi yami. Ngizathi lesibaba uphinde yasathi uyasenzani. Ufuna ukungilethela umhlolo la ekhaya Nkosi yami. Angazi ngenze njani Nkosi yami. Nawe ingane ukhule ungenabazali, uphinde uthole ukuthi watholakala kanjani, kuye lokho kuyilimaze ingqondo nenhliziyo. Kodwa-ke ukube ngangazi ukuthi isibeletho lesi esangithwala kwangeke ngibenze lobu buhlungu obungaka. Kodwa-ke njengoba ngisho ukuthi ukungazi kufana nokungaboni, futhi ayikho into engaphezulu
kokuphila komuntu. Ayikho imali engathenga impilo yomuntu. Kodwa-ke la kulo mhlaba ngoba sikhula ngey'ndlela ey'hlukile futhi nabantu abasikhulisayo basikhulisa ngey'ndlela ey'hlukile. Kubuhlungu ungalitholi uthando lukamama, ikakhulukazi ma uyinsizwa uyamdinga umama, ngoba phela umama yila sibalekela khona thina. Angeke uze ubalekele kubaba ngokuba ukhanda indoda. Abomama boyinkophe imanzi. Anisha wengane, sengilandile le mali. Cha mama Sky kuyilana. Mina ngithi ngilandile imali. Hayi asikayi ngilana. Umsindo. Okay. Umsindo. Okay. Ngizela ngizokhuluma la ngifuna. Ayikho imali. Uthini? Yazi mpatana. Imali. Hey bantu. Okay. Athi. Siyabheka, samsebheka. Hey, samba. Ngimsindo la. Okay. Otherwise bahlaza lo mama. Thulani. Hey, sheshe. Okay. Uthi isikhathi sakho lana. Okay. Jwayele wena bezama wena kubona. Noma uthi isikhathi sakho. Iyasamba. Cha. Umsheshe mali. Okay. Manje ngumtshela yini into beyenzile? Ukumnika imali. Angisho seyitholile usofuneka ikonto. Isindo. Awumkhuluma kakhulu wena. Babaza wena. Okay. Le. Hey, Coco. Yimi. Umbani wena? Uyofosa umusika mama. Uyofosa umusika mama.
Angazi ukuthi ngibiza isilwane noma ngibiza ithuna njengoba ngilana. Ngiyafisa ngane yami ngelinye ilanga ukuhlangana nawe, kepha ngazi ukuthi siyohlangana. Vusi. Kuba awehlanga ezuri ini ukuba awuvukanga ethuneni ngabe ngikuphi na. Usofunani kakhulu. Sini. Awumkhuluma kakhulu wena. Yini? Ungubani wena? Vusi. Ngazuthi la kuwe nje nginobhode futhi njengoba nginganawo ukubhodike kakhulu futhi lapha endlini yabo. Manginawe nje ngizizwa ngiphelele nje ngizizwa ngifree. Uzongithola imali. Imfana,
Ningawo noma umfana makuthuli. Awulaleli insela. Thiwe hlala nje. Jesus! Joe! Jesus! Manje umtshele yini into benzi? Umnika imali. Ngisho seyitholile usofuna yini konke. Isimo. Awumkhuluma kakhulu wena. Yini? Umbani wena? Vusi. Endlini kwenze njani? Kuthi ujikajike awukhuluma unjani uthulile? Kwenze njani? Mama. Afungaluma. Sambe Genotype mshonile ilanga nkaba. Shwele nkaba sambe nkaba. Ude emakhaya. Ude nkabyami. Smile ndo. Hayi nkaba. Shwele. Genotype nkaba. Nkabyami. Sambe nkaba. Sipahla yakhe moyo ya. Supriye wakhe mundo ya lalelano wa sihluphe nje ngenxa yakho wabulala ubaba yena uzisonga kancane akasenze ubulala ubaba Pega nje ngenxa yakho wabulala ubaba yena uzisonga kancane akasatha sakho wabulala ubaba lo meso wakho azangawo ubaba awunacala unacala nguwena owawufaka Yebo benimsona, nimnuka, impela wonke amacala nimthola
nje